Amanga akhona kubantu fazane, they lie to their husband. Did I say husband? Yo yo yo, umuntu kodwa ohlala kuma-suburb isingisa husband. U-H wakhona akushiwo ukuthi husband, engathi ihashi. That is a horse that say no no, that don't say that. Yazi usina nje awunaso ngisho isitifiketi se-baking. Isitifiketi se-baking nje sokubhaka nje amakhekhe la siwahlaba, ayicisha la siwahlaba. Ngicela le khekhe. Stop praying for something that will never happen. Thandazela umkhaba lo wakho oqala ukuthi uzoncipha yena unciphe. Njengoba umfishana ngakho lokusindisa ujump ulingana nesigenci nje. Akuthandazele ube mude, you will always remain short. Showing that kunezinto engeke uzuzithandazele. Umbona umuntu onama symptoms of poverty yilabantu abafuna u3 round 4 round 5 round. Imsangano ke leyo nto ke leyo. Bathi uJesu uyabuya manje, ubuya nini lo mthaka? Waphela induku naye ngaze abacabanga. Kumanje itishi zakhe zikapholi, holy grant yokulimala. Kwayena uJesu holy grant yokulimala. Angabuya kanjani ezelana evese qualify kwe grant? Walinyazwa yithini imbobo zikanje? Usanda ukuthokoziswa ukuthi uthi udadewabo kuze abakhongi. Wow, udadewabo uthi kade eyifebela kanje kuze abakhongi. It is marvelous ukuthi udadewenu kade eshawa kanje nge-iron kodwa uya uzolotsholwa. Izinto ezinhle lezo. Mina ngathi mina ngisonda laphana e-Platform Ministries ngabatshela mina ngeke mina nginale nto mina angifuni uhaga abafazi babantu. Hey, phuza Woolworths food. Still Drakensberg Natural Spring ngeke mfana ngeke akona amazi kaJojo lawa. Hayi lawa waletha ngeVaterkan lawa izoshaya itoyitoyi funa amanzi hamba Woolworths futhi uthathe six pack nje lapho vala umlomo uphume. ILisbon besiyishutha thina lana uMakhosi uDube lo ohalela kakhulu. Ukuthi umgqilaze lo. Ngithi mesiqeda lozobuyela kube le-ESPN. Hey, uchocolate. Hey, usuke ngibuya ngiluka iy'ndebe zakhe. Ngithi lo nhloboni yomuntu le. Ngile-ESPN ngempela. Kodwa ubuka ukuthi ha just kube kanye nje sichithisa ikhamera. Ngithi camera mina hamba ubheka imoto ipaye kahle. Abuye ikhamera sekushudiwe la. Kodwa ngiqoke ishirt elihle. Ngiqoke ishirt elihle. Uyazi ngisho indoda yakho akazi mina. Senje sengibamba nje ulayini omhlophe nje. Indoda yakho ayikazi mina ishirt elihle kanje.